Uyabona ke namhlanje ngifuna ukuthinta lolu daba lolu oluyiqiniso kodwa olungakhulunywa, leli lokuthi yindaba kubukakala sengazuthi umthetho kakhulukazi wase South Africa uzwelana nabantu besifazane kakhulu compared to amadoda. Umuntu wesifazane beshaya indoda akukhulunywa, kodwa indoda mayishaya umuntu wesifazane kuyakhulunywa. Umuntu wesifazane bethengela indoda inkabi noma eyibulala noma eyithela ngeacid noma enzani, akukhulunywa kakhulu. Kodwa indoda mayithi ayenza into ecishe ifane, kukhulunywa kakhulu. Ngabe eNingizimu Afrika amadoda ayacindezelwa yini na mase kuthathwa abantu besifazane bese bekhwezwa phezu kwamakhanda amadoda? Umuntu wesifazane bengabe ekhuluma edelela kunakwa, kodwa mase kukhuluma indoda kube ngathi ayivi wrong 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 wrong. Kunombuzo kobuzwa abantu ukuthi kanti ngabe iNingizimu Afrika icheme nomuntu wesifazane yini? Khumbuleke njalo, mina ngisoze ngayikhuluma into engekho. Mangabe ngikhuluma into isuke nje injengoba injalo emhlabeni, isuke njengoba injalo emazulwini. Wena osuke uzongiphikisa usuke ngelinye ilanga uzophathwa inhliziyo ebuhlungu, ngoba noma yinto engiyishoyo isuke izoproveka. Ngiyaye ngiyibuze mina ngithi abantu abajwayele ukungiphikisa bazizwa benjani uma ngabe into engisuke ngiyishilo isiba yiyo? Bayaye basola umgodi wokucasha. Abantu abayaye basupport umuntu bengabe sabonakala ngazuthi uyagadla ubhekisa kumina, uyazizwe njani lo muntu obusupport umuntu ogadla ebhekisa kumina mase umbona lo muntu esehlulwa noma esegwetshwa emhlabeni, esegwetshwa ezulwini, noma esezihlisa nje ixolisa? Uyayufile kanjani lapho ukhona kade ucelebrate egadla, mase umbona esehlulwa, uyayuzizwe njani? Yabona ke kuthiwa you must always try by all means to join the winning team, ukuze ungahlali uphukelwa inhliziyo. Support i-team e-wrong, team edliwayo njalo, uyohlala ukhala, uyohlala uduba ijezi, uyohlale wena ulwa, uyohlala ustresseka ngoba wena you took the wrong decision, uhamba nehlula. Njengoba ngizokhuluma ngodaba, I'm definitely aware ukuthi lolu daba engizoluthinta lu sensitive kakhulu, kodwa futhi I don't care, I don't care. I'm definitely aware ukuthi mangilithinta lolu daba lolu baningi abantu ekade bengithanda mhlawumbe abazongangithandi after lona. Fuck off, I don't care, don't care. Mina ngiyaphambili. Fanele ungisupporte bese ufuna ukungilawula ukuthi khuluma ngalokhu ungakhulumi ngalokhu, ngoba into eyenza umuntu ukuthi angisupporte noma ngithandi noma akholelwe yimi ingoba ngisuke ngisakhulume lento ezomthinta isekhaya, ngisuke ngisakhulume lento elizothi idlozi lakho malifuna ukukufundisa something livele likwenze uqondane nevideo yami ukuze wena ufunde. Abantu kabafani. Ngelinye ilanga ngizokhuluma ngento ejabulisa wena kakhulu, bese kuthi ngelinye ilanga ngikhulume ngento ezojabulisa omunye umuntu kakhulu, kube ngathi wena iyakuflathela. Hayi ngoba ukuflathela ukuthi ayiqondene nawe at the moment, khona abantu eyakubona le yakubona izobaphilisa and idlozi lapho izokwazi ukuyisebenzisa, ngoba khona abantu abaye bethi bayalungisa bese bevele befaka upelepele esilondini. Aqhamuka umuntu azokhuluma kwipodium, avela akhulume ashiya ngalazi emadodeni noma ashiya ngalazi kubantu besifazane. Uma ngabe umuntu nje ulawula noma uxazulula, you must always talk into eyakhayo. Awuyikhulumi into ezokwenza ukuthi omunye umuntu ahalele ukuyibulala ngoba akazi ukuthi uyosizakala lapha emhlabeni. Lolu daba engifuna ukulithinta bafowethu, mangabe ngithi mina abantu kunento evelayo manje engathi umthetho ulwela abantu besifazane Beze begcina kungathi amadoda ayacindezeleka. Uma singakhulumi ngaleyo nto straight, ubani uzoyithinta? Njengoba abantu kwamagwala kanje emhlabeni, njengoba abantu kuyizingcelebana, njengoba abantu behlale bebekhuluma bagade ukuthi sifuna ukuthandwa ukuze sithole ama sponsors, ukuze ugovernment asihloniphe, ukuze sisupportwe. Mina ngisebenza ngalonto mina. Elami ithemba mina isesigodlweni, elami ithemba uNkulunkulu. Mina emhlabeni ngiletha lento engiyilethile. Uma uyayithatha or awuyithathi, mawungayithatha kwakho lokho, but one day uzongikhumbula. Mana ngikuchazeleke lento yokuthi ngathi amadoda ayacindezeleka, acindezela abantu besifazane. Umthetho awu like not ukuthi abantu besifazane kuphela, umthetho obuke kuba supporter. Hayi hayi uzona kuphela usupporter besifazane umthetho ngaphezulu kokusupport amadoda. Awugcini lapho, uphinde usupport nezingane. Awugcini lapho, uphinde usupport nezalukwazi, phinde usupport nabantu abakhubazekile ngokuhlukahluka kokukhubazeka. Oh God, noma kwenzakalani umthetho waseNingizimu Afrika ubeka abantu besifazane, uvikela izingane, uvikela izaguga, bese uvikela ikhubazeka. Kodwa wena ndoda, wena ukuvikela kancane ke wena. That is very true and honest. Yini uvikela abantu besifazane, uvikela izingane, izaguga, abakhubazekile, bese amadoda umthetho ubonakala uwalahla amadoda? Yingoba even by nature or by spiritually, uNkulunkulu beqala nje akho umuntu strong kuba uAdam. Adam bese umthetho nokulawula bese kubekwa kuAdam. Ngikutshela from Bible nami, I quote from lapho. Bese kuthatha ubhambo kaAdam sekwakhiwa the next person oku-Eva. Yangizwa ngithini? Sekwenziwa the next person ke manje from Adam oku-Eva. Shuthi u-Eva useyini? Useyi ufana nengane, ufana nomntwana, uyabona, ufana nomuntu okhishwa la ukuze aphile, uzoncika la ngoba ubhambo la lo oluzophilisa lo. From uEva seqhamuka ingane, seqhamuka ingane, kuyagugwa kuphenduka izalukwazi ngelinye ilanga. Indoda ingobe yiyo eyinhloko, indoda yiyo elawulayo. Amandla wokuba inhloko abekwe endodeni, amandla wokulawula abekwe endodeni. Uma kufika impi, amandla wokubhekana nempi abekwe endodeni, bekwe endodeni, anikwe indoda. Yiyo amandla okulawula, yiyo indoda elawulayo, yiyo indoda edecideayo ukuthi what to do, what not to do. Indoda inhloko. Owesifazane ungumsizi wendoda. Uma uyindoda wa understand lamazwi azokwenza ukuphila inguna phakathi, azokwenza uzazi ukuthi uba. So indoda kumsebenzi wayo, ngisho baba ungaya kuphi uzoyithola. Umuntu wesifazane ngokomqondo nangokucabanga ubhekelelwa wuwe. Uzowenza amaphutha, ingane phela, ingane phela, uzowenza amaphutha, untekenteke phela. Kodwa wena ndoda faka umoya wakho kulowesifazane, as long as be nawe. Wena ndoda faka amandla akho kulowesifazane, wena ndoda faka umthetho wakho kulowesifazane. Uma lo wesifazane uthi uyawufaka umthetho wakho, awuhlali kuyena. Uthi uyawufaka umthetho wakho, awuhlali. Uthi uyawufaka umoya wakho, awuhlali. Lithi liyangena idlozi lakho, alingeneki kulo muntu wesifazane. Kumele wenzeni wena? Thatha isinqumo sani sokumshiya. Ngoba yini? Akakwazi ukuthi abe yilento wena ofuna ukuyakha ukuze kuvuke lo muzi ofuna ukwakha. Mushiye, ngoba beke wahluleka ukufaka umoya wakho, ukufaka umthetho wakho, ukufaka isibindi sakho sokuthi akuhloniphe, ukulawula lo wahluleka ukwenza. Izoba vice versa, yena uzokwazi ukwenza kuwena, uzowufaka umoya wakho ke kuwena. Mase kuyena osefaka umoya, shuthi sewuzoba ntekenteke ke wena inguna phakade, ngoba umuntu wesifazane uyingane. Kuzoke kuthi kuliwa, kuzoke kuthi kuliwa, athi awungasiphathi isibhamu baba, nawe ushiye ngempela isibhamu, uthi awuma, uthi angishiye isibhamu. Kuzoke kuthi kuhamba abantu ebusuku egcekeni, athi hayi asilala, ungaphumi, nawe ulala ubheke phezulu, unekele yonke enekwayo, ngoba usefaka umthetho wakhe kuwe. Uzoke uthi ufuna ukugoduka uye kini, athi ungayikini, ngoba uyena oseshintshile. Kanti la akucace ukuthi ubani ozogana, ubani oganile. Uma kowesifazane oshiya kubo, ulishiya ngenhloso yokuzokwakha lo muzi okuzoba walesibongo. Uma isibongo ekwakhiwa phezu kwaso kube sendoda, asishiye sakhe sakaNgubani, asishiye sakhe sakaCele, asishiye sakhe sakaZondi, azobe wakaNzama. Njengoba ezobe wakaNzama, kushuthi kuza yena uzojoyina idalwa zakaNzama, kwayena sokaNzama, ngoba kuyena sengenonzama kulo wesifazane, sekumele enze umthetho wakaNzama. Uma ndoda uhlulekile ukumenza umkwakho, kwangena isidala sakaNzama ukuze abe uNzama. Phela deep down akuyena wakaNzama, yena owakacele le. Kodwa ngoba usegane kaNzama, sekunesidalwa soNzama esingene ngaphakathi esekumele enze umthetho wakaNzama. ObakaNzama umthetho uzowenza ngokulalela wena, kodwa mawuntekenteke wena, awuntekenteke wena, ngeke kulunge. So definitely ke bafowethu, njengoba wesifazane kwazi ukushiya ikubo, ayeko ayemzini womuntu engekhona kubo, ngehope yokuthi kulowo muzi nizokwazi uku-exercise ilungelo lenu, nikwazi ukumphatha kahle, akukwazi ukungena idlozi lakho. Uma kwenzeke engasaphatheki kahle lapho, sekumele umthetho ke manje umlwele. Ushiye kubo, washiya abazali bakhe, washiya, wakuthemba wazohlala kini, wakuthemba wazokwakha umuzi wakini, wayeka yena ukusiza abafowabo kwakho umuzi wakubo, wakuthemba uyawakha lo muzi lo. Ngelinye ilanga manixabana, ngenye manixabana eduba, uzobuyela kubo, kodwa usewakhile lo muzi. So umthetho uyamlwela ke lapho. Nawe kuthiwa amadoda kuba vice versa, kube iwona aganayo. Ungashintsha nomthetho mase kugana amadoda, ungashintsha umthetho usupport amadoda, ngoba ngabe sewamadoda ingane. Umthetho usupporta labantu engathi baba minor, umthetho usupporta labantu engathi bama victim, umthetho usupporta labantu abangakwazi ukuyilwela, umthetho usupporta labantu ababukeka be vulnerable. Umthetho udila nabo bantu. Thina madoda akufanele siteteme sithi umthetho awusinaki. Thina asikwazi ukuba nezinqumo. Thatha izinqumo noma zikuhlunge ezinye, kodwa kube izinqumo zokuphila. That is the reason why ngithi nanamanje mangabe ngizozwa indoda ithi kucatshangela abantu besifazane, ngiyaye ngiyibuze ngithi le ndoda for real iziqhathanisa kwilevel eyodwa yona nomuntu wesifazane, izibona belingana? Bese kuzoba izingane, umthetho unakekela izingane, ubaba njalo ubona ilevel yakho neyengane ngempela ilingana. Awuboni ukuthi ingane iyiminor la kuwena? Awuboni ingane ukuthi incane, idinga ukusupportwa? Wena for the fact ukuthi awulelwa, it's because amandla akho iwona kumele alawule. Bafowethu, ningathi mangabe emakhaya, bafowethu, nihluleke ukuba in charge. Ukhumbule khona abantu ongeke ubalawule empilweni, angekubalawule. Uma ungekwazi ukumlawula umuntu, you are free to leave her or him. Free. Ayikho into ekubawundayo ukuthi hayi ke ngeke usangisha. Cha. Inhloso yokumshada umuntu, awumshada umuntu ngoba emuhle. Awumshada umuntu ngoba efundile. Awumshada umuntu ngoba enemali. Umshada umuntu ngoba uyabona ukuthi wena uyakwazi ukuphila kuyena, yena uyaphila kuwena, niphilisene, kodwa futhi uyakuhlonipha njengenhloko. Ingakho kuwena ekufuna uyilide le ndaba yokulobola kuze kuyoshadwa, ilidwa indoda leyo ndaba. Umuntu wesifazane angawufuna umshado, kodwa indoda mayingadecide ukumshada ngeke azashade. Kodwa umuntu wesifazane angangawufuna umshado, kodwa indoda mayisiyofuna uyenzeka umshado, uyenzeka. Vele imiyeke lo iyokhuluma nabakubo kwesifazane ukuthi hayi ke sesifuna ukuletha abakhongi, sesifuna ukuba nje, sesifuna ukuba nje, sesifuna ukuba nje. Bavume ngani, vume indoda, bahamba abakhongi lotsholiwe. Ukuthi lo wesifazane uthini, into azobuzwa yona mase kufika abakhongi ukuthi wena uyamazi lo okwakhe nje, yebo yebo ngiyabazi, finish finish. Bengawathi nje yebo ngiyabazi laba, sekuphelile. Indoda ihlangane nabasekhweni kwavunyelwana ukukhokhelwana. Ingakho mawusuka ukuthi niyaxabana nowakwakho, awumsabisi ngokuthi umlobolile, ngoba lento yokulobola it's not about her, it's about abangapha umkhwenyana nabakubo kodwa bazikhulumela bodwa obaba nomalume, babizane. Usuke ngekho ngisho endlini lowesifazane mase begebengana lapha ya make negotiate amalobolo, ngoba kusuke kugetshengwana, kushawana ngengqondo, kwenziwana idididi ukuthi obani abasile kunabanye. Usuke esemnyango lo ubizwa amakhonto encane kumele ayifakaze, aphinda akhishwe futhi makuthi khona la kuba ne dead end khona, phinda akhishwe futhi. Even umama ozala intombazane, ngoba kuyaziwa ukuthi amantombazane abanganomama nawe uyakhishwa futhi, ngoba it's not about ehe le kulobolelana. Uwe ohlonipha idlozi lakuloya muzi, ukuthi ingane yabo utshela idlozi lakhona ukuthi uzoyicela edlozini, awuceli kuyona ukuthi ize ngapha, ayibashiye ayize ngapha, mase beyavuma abadala ize ngapha ingane, ize ngapha. So mase nixabana awukwazi ukumsabisa ngayisa inkomo kini, ngenza ukuthi kini awuyenzi, awunikezanga yena inkomo, unikeza abakubo inkomo. Insizwa nje ngempela mangabe kukhona ungaboni ngasolinye, isibona ukuthi lo wakwami siyagejana. Into okumele uyenze, hamba wena uye kulabo lobole kubona, khuluma nabo ukuthi ingane yeni nje ake nilandele, bese beyilandela kuba abazali abazokhuluma nayo. Bazali, into ofisa ifezeke izofezeka, kodwa bamba abazali bayo ingane esayidini lakho, finish. Lapho ngeke kufike ukuthi uyibulale ngelinye ilanga, ngeke kufike. Kodwa mawuzothi umuntu wesifazane unamaphutha uyambulala, kusho uzobaqeda, ngoba bohlale benawo amaphutha, bazi ingane phela. Mawuthi ingane yakho once yanephutha uzoyibulala, uyohlala uyiqeda ingane, ngeke uzube nangane, ngoba ingane iyohlala iba nalo iphutha. Mawuthi izalukwazi beke yaba nephutha uzosibulala, uyohlala uyiqeda izalukwazi. Vele maziguga izalukwazi ziyashintsha zize emnganeni. Mawuthi umuntu okhubazekile uzombulala, uyohlala ubaqeda abantu abakhubazekile, ngoba vele ukukhubazeka kwabo kubenza empilweni nabo indlela abazocabanga ngayo, bacabange ngayo. Uthi mawukhuluma nje into angayiboni kahle kube ngathi uyamcwasa, kanti awumcwasi, avela kahle ke ngenkulumo, kusho ukuthi uyobaqeda. Labantu badinga ukuthandwa, abantu abakhubazekile badinga uthando, abantu besifazane badinga uthando, izingane zidinga uthando. Wena ndoda udingani? Udinga uba neskill sokwazi ukulawula, kwazi ukulawula. Awukwazi ukuthi ngempela ungaze uthi umuntu wesifazane wami ngiyambulala ngoba kangihloniphanga. Uwe obentekenteke from the beginning, useyabazi ukuthi unodolo okudlala yena, uwe omenze wakufila baba leyonto, uwe uwe. Ngisho mfana ungafuya isilwane, ufuya isilwane mhlawumbe ufuya inja, mayazi inja inja ukuthi injalo bawuqhamuka iyakudlalisa, igibele igibele, ngelinye ilanga liyothi lini izulu ugqoka white, ivele igibele ngeenyawo ezinodaka, ijwayele vele ukuthi iyakugibela, ngeke uze uyibulale. Yini ungigibele ngodaka wena ugcwali? Ayikho leyo nto. Vele isiyazi wena uyayigibela. Simple. Ngisho baba ungafuya inyoka, ufuya inyoka endlini, ama-pets laba abahlale bewafuyile, uma uzoyijwayeza ukuthi ibuye ikurawunde ube ngathi iyakuklinya kakhulu, ngelinye ilanga uyothi uyirelaxele, ivele igibele ikurawunde iklinye, kanti uyicasukele, ivele inhliziyo ingayitholi kahle yakho, ivele ikushaye. Ngoba inyoka ifunda inhliziyo ukuthi ithini. Ikurawunde kanti ucasukile, ivele ikushaye. Bafowethu, ngiyacela iy'nsizwa la zikhona, uma uyindoda ngempela, azi ukuthi umuzi wakini uyovuka kodwa through wena. Umuzi wakini uyovuka ngenxa yomthetho wena ezindoda okwazi ukuwubeka bese uyama kuwona. Uyovuka umuzi wakini. Umuzi wakini uyovuka ngenxa yokuthola umuntu wesifazane ozothi mawukhuluma ngokuthi nawe unenhloso yokuvusa lo muzi bese uyakulalela. Kodwa umuzi wakini mawusuzowa uyothi uyawushaya umthetho, awushaya wesifazane, bese bengazi ukuthi niyakhompyutha. Once kwafika kwi-level la ningasafuni ukulalelana, lo ushayo wakhe nalowo wakhe, owakhe nalowo wakhe, nizogcina nihlukana ngokulala emakamelweni. Shuthi nobabili ke manje le ndlini seniyinkunzi, iy'nkunzi ayihlali ndawonye, yila kunengozi khona. Uma kunengxabano engalawuleki, even by spiritual, thiwa akuhlukani izindlela, hayi ngoba ngingasathandwana, kodwa ke ngingabiwa ndawonye nobabili nikhumbulane. Bazongizwa baba namadlozi aphezulu ekhaya, bazongizwa abantu bakamoya, bazongizwa. Once umuntu nangaba ndawonye uzomkhumbula, uma usumkhumbulile uzomfonela naye akufonele. So angifuni nje mina ukuphinda ngilongizwa indoda ithi umthetho eSouth Africa uvuna abantu besifazane. Wena ngokwakho, wena by psychological uyalingana yini nomuntu wesifazane? Ninto eyi-one yini wena? Wena makuthiwa mawudelelwa kuthiwe umfazi, wena ndoda uyadinwa. Kodwa wesifazane makuthiwa kuyena hey uyindoda, uyajabula. Ngoba yini? Igama elithi ndoda lisho amandla, lisho isithunzi, lisho ukukhuthala, lisho unqoba. Makuthiwa ndoda lilodwa igama, kuthiwe ye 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 ye. Hey Sibongile, ayi uyavusa umuzi wakini. Hey uyindoda, umezwe ethi sho sho. Mangabe kuqhamuka kuwena kuthiwe ye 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 mindlozi, hey uyavusa umuzi wakini, umfazi. Unga hey kunezinto ekumele niyibuke. Uyekeni umthetho basupport. Yabo, uyekeni umthetho basupport vele bafowethu bancane. Vele bafowethu omama, ngoba uzogxeka umthetho uvele uboshwe. Uvele uboshwe uyejele. Uvele ungene lapha kuma 26. Uthi mawungena ama 26 uthi uyalibeka udaba lakho, udaba lakho lo muntu wesifazane ongazwani naye, bavele bambize ngoQueen. Uthi akuyena uQueen, uSathane, thiwe uQueen, uQueen. Uthe lo Queen akangizwa mangikhuluma, lo Queen uyangifebela, lo Queen uzala ingane ngeyona eyami, lo Queen. Zivele igebengu veze zikuhleke, zithi umuntu oyimpatha uwe. Impatha uwe. Ubuze ngenzeni, thiwe yes ndoda, uQueen ubhekelelwa wena. Utshelwa zigebengu uzothini ke manje? Ufice igebengu ukuthi azikhale makuthiwa uhlukumeza umuntu wesifazane, igebengu ke, hayi uhulumeni, igebengu ke manje. Hey manjena jwangilana uQueen uvula icala le rape umfethu, angimrapeanga. Thiwa hayi uQueen ukubambile ukuthi u17 uyimpatha, uQueen uyakusebenza umasha nawe. Kusho igebengu uzothini mfethu lapha? Thiwa uQueen uyakusebenza ke manje uQueen. Akuyena uQueen ekumele asebenze wena njengesigebengu, uwena ekumele usebenze umqondo kaQueen, uQueen umshintsha abe wena. Masumbona uQueen ukuthi uyisikelemu, hlehlela Queen, hlehlela Queen. Ngoba uzokulimaza lesithunzi sakho sokuba indoda, uzokulimaza isithunzi sakho sokuba yiqhawe, uzokulimaza uQueen isithunzi sokuba ithemba lomndeni. Uzokulimaza uQueen baba, uzokulimaza. Njengoba ngenza isibonelo ngenja, mawuyivamisa ukudlala nayo, iyodlala noma lini izulu inodaka ugqoka uwhite vele igibele kushaya uqede nya. Ulokhipha isibhamu idubuke. Ugcwale ngayo. Phela uyagcwaliselana wena, uyakhoselana wena bafethu. Ikho leyo nto baba. Ithi uhlelo queen wakho mfethu uyabona ibumasha naye ngomqondo ukuthi okay ukanjani manje ukuziphi manje uyabo useyona lento engimthole iyona usafuna yini ukuvusa umuzi ukhwena ukumvusa ugama bomu nje ukukhuluma into angayinakile uke uthi hayi asambeni siye emakhaya siye emakhaya umuzi uzothini bathi hayi angilapho angilapho okay usuzwile musukumforce but bamba but bamba ukuthi hayi ngathi khona number number ihambayo ke manje la yini angafuni kuyo emakhaya uyabona bamba hayi ukuthi uzolwa naye emakhaya wena ufuni nani nani cha uphinde futhi uvulenye uthi hayi akasambe siyothenga leli teko ekade ulifuna lapha ya kaGushi bese uyabamba uzothini athi yes yes asihambeni asihambeni sibambe nale perfume ekade uyifuna bese uyabamba uthi oh kunezinto ayithandayo khona into angayithandi bese uyabheka ukuthi wena uzokwazi ukumkhona nje uzokwazi umkhona nje omunye athi no sizoya emakhaya kodwa bengicela singayi manje soya ngaleli langa bamba futhi uhlelekile ke lo bamba uthi hayi lo uhleleke ngoba niyabonisana yabo vele impilo ngokubonisana uthi hayi not now but lothi nje ngifuna ukuya kuya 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 all together hayi isikelemu lesixhole ngakufakela nangu sikisi isikelemu leso uzowubhidliza akawakhi lo muzi lo. So nje ngiyacela nje from now going forward ukuthi amadoda nyeve nyeve umuntu wesifazane umthetho nyeve nyeve ingane umthetho nyeve nyeve isaguga shuthi mfasi ngempela wena ungaziqhathanisa nesalukwazi ukuthi njengoba uyindoda ufuna uhulumeni akugade nje egade isalukwazi ayi isigcino uzofuna impesheni yokuguga mfethu ayi isigcino ifuna ukuguga ufuna uhulumeni akugade ngendlela agade yona umuntu wesifazane hayi ngeke isigcino uzofuna imali yeqolo ba uzothi uhulumeni akayikhipha akunike nemali yeqolo ngoba uyabanika abafazi yeqolo nawe akakunikeze uyindoda yeqolo kuzogcina lapho nawe ogcina uthi elakho leliqole elakhipha lengane phela ufuna imali yoqolo uyabo noma ugcina uyigada ukuthi iyayana enganeni awuhlangani ukuthi iya kuma wengane noma iye enganeni imali yeqolo ngoba leli iqolo ekukhulunywa ngalo elalo wesifazane leqolo ingakho uyibona ababhalisayo lento yengane abantu besifazane bayabhekelela mfethu blind and uhulumeni futhi usazobabhekelela and ngampela futhi mfethu ngiyasifihlela uqinisile uqinisile ma umshaye ngempama uzoboshwa kodwa yena mayekushaye ngempama uthi ovula icala azokuhleka amaphoyisa charge office azokuhleka elinye lingalivula icala but baba uzoba i-talk of the day. Eh madoda ngiyacela nikhona niphethe ukungibhaka manje bafowethu la nikhona ngicela mfethu wazi isitori sakho wena okwakho sebenza imali okwakho yes sebenza imali bese uyivusela umuzi wakini shawa izandla ngoba sekukhona abantu besifazane manje abangadlali laba sibabiza ukuthi hey windoda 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 sikhokho abayivusa ngempela imizi yakubo manje besifazane bakhona manje ahamba yogana abotha lento yokugana ayingisebenzeli abe nesibindi sokuphuma bese yovusa umuzi wakubo bakhona and well done kubona well done kubona wena ko lokuphika naye umlandele noma eseyovusa umuzi wakubo uyaphuma kuwena musi uyabona nje khona lento le leka Lawrence usibusiso lo mthitha mina bengabe ngimbheka uhlakaniphile lo valo yana hlakaniphile into ashode ngawo nje ushode ukuthola iqiniso lami ngqo lamtha uhlakaniphile mfethu uyikelezele kamnandi and uresponsible uyona yonke into kwase kumele azi ukuthi umuntu wesifazane beke nahlukana nahlukana not even owesifazane kowesilisa umuntu beke nahlukana naye kwathiwa igoda liqabukile akuphinde kubuyelwane mase lihlukene official naze na move on empilweni zenu kodwa manje nizohlukana nisadinelwene ngakapheli ngisho inyanga niyakwazi ukubuyelana kodwa beke nahlukana wa move on nempilo nalo wa move on nempilo akuphinde kubuyelwane ngoba labantu ebeseniba involve empilweni zenu uma ngabe senibuyelana shuthi nibenza izilima sebezolwa nabo aniphephile ninodwa. Aniphephile kulabantu abasuke senibenza izilima ngaphandle. Omunye mhlawumbe unesikhwele angavela afuna ukuzokulimaza ukuthi wathi uhlukene nale ndoda senibuyelene. Naloya muntu wesifazane angavela akuqambe lazo lemfushane ekuthakatha kuyindoda ngoba wamtshela wathi usuhlukene nalo seniyabuyelana nenza yena izilima. Nani futhi anisathembani lendlini. Yilaba ya balwa nani inina anithembani nilwa nodwa. Asekho lamasimbi niwaphilayo. Babili bathathu abantu abakwazi ukuthi mabehlukene bese beyabuyelana futhi nabo kusuke kuvume amadlozi abo ukuthi ababuyelane. Akuvumi inkanuko zabo, kusuke kuvume amadlozi abo bese beyabuyelana. Uma sebebuyelene futhi akuvele kuthiwe okay love back love back, cha. Kuyabikwa ngisho edlozini kuze kube ngisho nesilwane soba umhlatshelo ukuthi sixolisa ngalokho ukuthi kuke kwenzeka kanje. Akuvele nje kuthiwe love back love back then impilo siyaqhubeka. Zofa zofa. Show me looking bhaka la mawuthanda unganyanya, mawuthanda unganyanya. Lo mjida lokuthu Sibusiso le le la out ngibambe kahle mina mhlawumbe iqedile idiseke nje la ekuthenini umuntu wesifazane masenihlukene anibuyela. Angiphathi manje uzothi nithandana ajole nomunye umuntu mhlambe kuze kutholakala ingane. Angiphathi uqhubeke ndoda umuntu athola ingane nawe kuwena umqondo wakho. Yilento eshiwo abantu besifazane ke futhi athi umuntu wesifazane yona indoda iyayithola nje ingane siqhubeke sihlale, kodwa yena mangabe uthola ingane akafuni kuhlala. Isiya lento ebengigiva amadoda ke ngithe endodeni akwazi uhulumeni kuthiwe uyababhekela nje abantu besifazane, nami ngiyindoda akangibhekelela uhulumeni njenga awukwazi uyilinganisa lapho nomuntu wesifazane. Nomuntu wesifazane futhi akakwazi ukuthatha lamandla wokuba indoda ukuthi athi ngoba wena uzalisile ngaphandle nami ngiyaphuma ngiyozala. Uma eyibuka yena njengoba kunempi manje esiyithitha ngaphandle nawe ufuna ukuqale yakhe impi, uzoyilwa kanjani impi? Umuntu wesifazane kumele avikelwe, kanti indoda iyayiqala impi mayilwa eyawo leyo mpi izoyimela indoda, izoyimela indoda. Hayi ngoba kuthiwa inelungelo elingcono lokuthi yona ingacha, but mangabe ithi yochecka ifice lapha kunempi kumele apply lamandla uba indoda yilwe leyampi le. Wena umuntu wesifazane kufanele ungene entweni ezilimazayo, yabona? Ungangeni wena, vikelwa wena, uyiqanda wena ne fana nengane wena ne ungafuni ukuyifaka into ezizokukhuluma kakhulu ukuthi ngoba ubhedile na uzobheda, uyabona? Wena bebhedile guqa phansi uthandaze, thatha isinqumo, uyaqhubeka ebhedile noma uyamshiya ukuze ningabhedi nobabili lo muzi, ngoba it's like niya-compete manje and ni-compete ngento umbhedo uma uthi uyabheka, yabona? So akwazi bebhedile lo na ubhede, bebhedile mfaka endleleni. Uhulumeni bengabe emnakekela lo, wena ndoda, wena ndoda mangabe kunakekela lo musu ukukhala ukuthi why uhulumeni unakekele lo ingane nje, ngoba kubuya kubekezelele noma ubhedile. That is why kuthiwa ingane, that is why uhulumeni embhekelela, ngoba kuyaziwa ukuthi mawubhedile wena uyakwazi ukum-understandisa kubekezelele and impilo iqhubeke. Yes yes, show me looking back. Sibonge nje kade sinabo laphayana edamini lamakhandakhanda eyimanga abayibonile. Uyabona madoda ekade bekhona lapho nikhona bafowethu, even nani engathi ngoba nabalandeli uzani nibe khona, ngathi iphatha nje nomali encane just ukuthi nibe khona ngaphakathi. Into eniyibonile sekudlala izulu for 30 minutes lidlala lidlala lithi kuthe sekumele kuqala umcimbi kugezwa kwaqhamuka imvulo ongakazi uyibone for 30 minutes. And ngishilo ngathi kuzoba nje, ngasho futhi ngathi kuzoba isikhathi esingaka lapho everything was demonstrating itself. Uyabona umuntu okade lapha yami alikho ilanga lakuthi ungabaza khona amandla ami ngento ayibonile. Imbali iphenduka ithi iphenduka ithi iphenduka ithi imbali. The noma sekusetshenzwa, the mase singena kule nsebenzo yasemakhandakhanda stone, ngabona izinsizwa zijabula zonke beyingena zathi hayi ke siyayiqala into enje emhlabeni, siyayiqala into enje emhlabeni bafowethu. Lani khona Nqobani nani ningaphumelelanga, uNkulunkulu akanikhusele. Ngiyazi abanye babanjwe into ezahlukahlukene, kodwa next time makwenziwa insebenzo ezileqophelo engisuke ngishilo ukuthi kuzokwenzeka into engajwayelekile, awophumelela, ngoba bengilongisho njalo ukuthi kuzokwenzeka into engajwayelekile. Kuthe nje same day le event, i-weather forecast ibithi ibithi 28, okusho ukuthi nje akukho mvula, akukho lutho, kodwa mina besibonakala esifaka ilokhuzana lamatshe kuthiwa i-crash emgwaqweni. Bathi abantu, awu kodwa libalele kanjena, why kusetshenzwa kufakwa i-crash? Sathi ingoba khona insebenzo ezokwenzeka ebusuku ezobe ifaka imvula, akufanele mase iphuma imoto kuthiwa azikwazi ukuphuma. Le crash iyosiza kusasa mase iphuma imoto, uma kuqedwa insebenzo ezokwenzeka lezo dedelela amanzi emvula. Nangampela kuthe mase koshaya u12 kwavele kwasuka lokho, kwadlala izulu. uNkulunkulu anibusisa lekhona. Ngiyohlale ngiwakhuluma amaqiniso, ngiyohlale ngikuvikela, kodwa ngiyacela, ngicela indoda ingafuni ukukhompyutha nomuntu wesifazane kanje. Ungayivumeli indoda leyo, ngoba mangabe uthi ukhompyutha naye, nabantu besifazane bazofuna ukukhompyutha nani ey'ntweni engebakwazi ukuyimela. Mangabe kuthiwa nazi igebengu, ungasho ukuthi vuka nawe walala nje wena kushubile, myeka lale, vuka wena, hamba empini, hamba empini wena. Makuthiwa imali ayikho, musukulwa naye ukuthi wahlala nje imali ingekho, enza iplan wena ndoda. Bengabe enza iplan lo wesifazane, musu kumbuza ukuthi imalini, ufuna ukwazi ama details emali yakhe, ayenziwa leyo nto baba. Umuntu wesifazane umuphi imali enemali yakhe, uphinde umuphe yakho imali. Uzikhombisa ukuthi uyindoda lapho, ukuze ukwazi ukushaya umthetho. Kodwa beke waqala wakhompyutha ngokuthi unemali nje uzoyenzani eyami, ngeke sakuthatha serious, ngeke sakuthatha serious. Subanga nayo inyuku, subanga inyuku naye. Hayibo, usuthi kuyena eyeqolo uyitholile nje, usafuna enye kumina imali, ngeke aza kuhloniphe, kugcwale ngakufakela nangisikisi baba. Mawufuna umgcwalisela akathi ethole eyeqolo, phinde umnikeze nawe bu imali elingana nephakethe lokuthi ungamnika yona. Ngeke sibafanise abantu abafani, ngeke sibafanise abantu abafani. Kuthi bu uzogcwala ke lapho. Kusho mina ukungibhanga indlondlo namaganda amabili elesithathu wezana dame ningasho ubusika nesihlobo, ngingqwele engaphupha inyoni ziphupha amehla namalanga, mthombo ogelezayo ongabonakali ngisho amanzi ukuthi kahle kahle lamanzi agcwasa leshandisi aqhamukaphi, kodwa kuyabonakala lapho ephuma khona. Gcwale ngakufakela nangisikisi. Washa angeke ngikhulume, ngingakhuluma manga mina. Ngiyabonga labajabulayo nalaba ababongayo ngalezi imfundiso. Manje kuvele kuzwakala ngazi ukuthi vele kuqhamuka indoda engayibeki kahle le ndaba, kuthiwa hayi amadoda ayabheda, ayabheda. Hey baba, insizwa zibekelwe ukuthi ndoda wena uhamba ugcinila, wena unamandla amangaka, laba babhekelelwa ngoba kunje. Kuvunywe futhi ukuthi yes kunjalo, umthetho ubuke kuchema nalaba. Into eyenza bachema bafethu ingoba vele uyabona bavana nebulu labantu, baflejana labantu. That's it. Cha, inamba yami 0798130260. Angageqa amagula vele ngisazokhuluma nje akukhisimusi nje, ngisazokhuluma ngoba ngifuna ukuthi kuthi qala unyaka omusha abantu bebe bazi thini iqiniso. Mase ngiyaphinda futhi sicela kubelaphi, abelaphi abayeke ukushutha abantu bebezofuna usizo abantu. Yekani belaphi ukwenza content ngabantu. Umuntu bengabe yofuna usizo kumelaphi, ingoba usuke enenkinga kunabantu abamzondayo abamfuna eshone phansi. Musu uyafika wena uyamshutha umuntu, umshutha umuntu engena, umshutha umuntu uyomgeza, ubashuthe begcwele begeza abantu, ubashutha abantu besenkonzweni belinde ukuzosizwa, wena uyabashutha abantu, ubashuthe bengena esangweni. Hlukanani nokushutha abantu, hlukanani nokufuna ukukhuphuka Ngenkinga zabantu. Umuntu njengoba bezile kunabantu abambophile abathi akasoze alithola usizo. Uma ngabe esekubona kwivideo yakho useyajabula umuntu ukuthi hawu ngempela ziyamshaya inkinga, nakho beseyile kule nyanga ewusibanibani, ubeseyile kulomfundisi osibanibani. Nani bafundisi, hlukanani nalamasimba eniwenzayo wakushutha amakhono abeze enkonzweni. Kunomama abazali ifundiswa zengane, kunomama abaqotho abathatha isinqumo sokuthi ake uthi ngiye kuleli tende likaSibanibani ngoba ngizwe ngathi khona ukuphileza nako. Usuyamshutha wena. Ingane lezi ezifundile somewhere ezikoleni ezinye emsebenzini seziyahlekwa, nangu uma wakhe phakamisa izandla kuleya nyoni eyiqola lomfundisi esilaziyo. Noma wakho uyamfusethe uphakamiswa impatha izandla, phakamisana izandla, usethe uma wakho usethe lapho akamazi nokuthi uyini ubaba wakhe endlini. Uyophakamisela inyoni lapha esontweni izandla, uyophakamisela inyoni lapha umfundisi izandla, kodwa ubaba wakhe akamazi ukuthi uyini endlini. Ubaba wakhe akamazi ukuthi uyini uma wakhe. Uphakamisela umfundisi lapha, uphakamisela inyoni lapha. Uyabona izimpatha ezishutha abantu. I'll capitalize my brother ngokuxakeka komuntu. Uyamprotect umuntu, amandla uyawavikela. That is why uNkulunkulu ungasozwa wambona, ngoba amandla ayavikelwa. That is why mina ungasozwa ubona nguveza kanje umakhanda khanda oil. Iseyodwa insize yawuveza umakhanda khanda oil la, yile yafika seyixolisa ekseni ngovivi. Iyona kuphela yawuveza, ngingakaze nguveze futhi angisoze ngawuveza. Bekune event enkulu lapha, enkulu, kodwa kukho lozongibona khona ngishutha abantu bezofuna usizo. Akukho lozongibona khona ngishutha abantu begcwele bethe. Ngeke ungibone ngishutha abantu sebesedamini, ngoba i-private life yabo. Uma beza bathemba mina ukuthi ngizobavikela. Sengiyabona ba kwa social media, ba ko TikTok, ba abanye baze bevezwe bewa bewiswa, bevezwa abanye behayiza, bevezwa abanye kupheqeka amapitikote emafonini. Guys, yenziwelani lento? Because into yepower akushow off ngayo uma kuyipower. Kodwa ngenxa yaba content creators ayasidakelwa, asidakelwa. Awuyivezi leyo nto leyo, awulivezi usizo lomuntu, awulivezi. Uma uzoveza ukuxakeka komuntu ngelinye ilanga isigcino uzosivezela umndeni wakho niyoshisa impepho emsamo nabantu bakini. Yini ungakaze uveze abantu bakini beshisa impepho emsamo? Ubaveze kanje abantu bakini makunomsebenzi? Yini ungakaze uveze kushiswa impepho abantu bakini sebehleli phansi kwendlu? Why ungabashuthi ubaveze social media? Ngeke ubaveze because you care about your family. Kodwa abasemzini womuntu uma bethi bazofuna usizo kuwena uyabashutha ubaveze, ubenze ilima. Satan, Satan. Zonke lezi didi zabantu futhi sek must come to an end. Mawusebenza sebenza ngendlela yakho, asinandaba. Kodwa mawusu expose abantu ngoba ufuna kubonakala ngathi unabantu abaningi, futhi sek. Ngabe umfundisi, ngabe inyanga, fusekani nonke zinja. Awukwazi ukuveza umuntu kanjalo mfethu. Abanye baphuma benyenyile, angamtshela umnyeni wakhe ukuthi uyofuna usizo, agoqe bese kubona emafonini umkhwenyana. Awubulala lo muzi loyo. Useyakubona uhleli lapha etsheni nawe ulindile, useyakubona nawe uphakamisa izandla uphume uthi uvakashela kini. Awuboni ukuthi uyawulimaza lo muzi awuwakhe mos. Onyanya ufoko man, ngeke ngizwe ngempatha cha ngakufakela mina. Makukhona onyanya lenkulumo yami emfethu. Abanye abantu baphuma bethi basaya esitolo kanti umuntu uyofuna usizo. Usuyamveza wena. Hayi, useyingane mfana wami, useyingane sisi wami la ukhona. Ngizombiza one by one, ngilinde nje isikhathi. Ufuna ngiqale ngikukhuze. Mabengakhuzeka abantu ngithi mangithi ko TikTok nangu umuntu uveza abantu ethi manje kunje, manje nginenkonzo kunje, manje kunje, uveza abantu. Ngizokuthatha mfana wami, ngizokuthatha ma wami, ngizokuthatha bishop, ngizokuthatha. Abavezwa abantu. Ziveze wena, wena, wena. Bavezwa abantu. Angikhathali ukuthi usubasebenze kanjani, awuyishayi marketing ngokuveza abantu. Awuyenzi leyo nto. Hawu, hayi ngeke sizwe ngempahla, gcwale ngakufakela. Abavezwa abantu, ngizokuthatha nje. Uma uthi bekuyisitayela leso ukuthi uyabashutha abantu, hayi sivale baba. Awucabange nje kusuka uminister thizeni athi ngisala lapha, uyafika uminister uzofuna usizo lu private. Uyafika kuyashuthwa. Ngiyabona bengabekiwe ku festival. Ngiyabona vele bengabekiwe kodanso la kiwa khona. Kuyiwe enjabuleni, I don't care ngenjabulo. Kodwa umuntu bethi uzofuna usizo lu private. Elu private. Hayi. Hayi akaveza umuntu. Mawuthi unamandla, akaveza umuntu. Mawungenamandla hayi fuseki. Sekusho mina. Ngizobalanda fresh one by one, one by one. One by one. January nje ngibalanda fresh futhi nani ningitshethe hayi nangu lo. Ngiyoqale ngimbheke lo muntu uthi kahle kahle inhloboni yomuntu lo veza abantu. Mase ngiyachaza ukuthi yena ubheda la nala. Lento ukuthi aveza abantu kanje kanje indlela indlela yena afuna ukunyuka ngayo ukuthi nampa uyabona akabacabangeli izithunzi zabo. Thunzi zabo. Show me looking back from January ngiyakususa lokho futhi onyanya ufokofo. Futhi ngenhlanhla ke mina ngile nhlobo engenziwa lutho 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 lutho. Kodwa zonke izinyoni ezingisala ngobuso ngiyozigweba zonke. And mase ngigwebile futhi uyophupha. Noma ushiye.